Siyakhulekela emagumbini amanomhlaba uDlamini lo eMpumalanga. Mbuke lokhona ekhaya. Sukumela impilo yakho. Sinako kokwenza ukuba ungachashwa uthola umsebenzi, singawubethela umuzi wakho. Singagezisa, sikuvile amaphupho bese uba nenhlanhla. Imali ikuthande, imali esivalekile zivuleke. Ukhona umuthi okwenza lokho. Zikhona izihlahla zihlambulula impilo yakho, zikhanyisa impilo yakho. Ngesintu sethu sithi phambili. Ngesintu sethu impilo yakhe ingaya phambili. Ngokwesithunywa, ngokwedlozi, ngokubantu abadala singagezisa izinto zakho libe clean dlozi lakho. Likwazi ukukhombisa indlela emele uyiphile, likwazi ukuvula izindlela zakho. Mbuke lokho khona ekhaya. Abaziko ngokwesintu bathi hamba ufuna sagila nazuka, hamba ufuna impilo. Nami ngidala lokho ngithi lapha ekhaya khona njengamanje, sukuma phansi, sagila nazuka, hamba ufuna impilo. Kusho ufuna kuphi ke nguwe owaziyo. Kepha ngithi mina zikhona izihlahla ezivula izinto, khona izihlahla ezenza kwenzeka, ikhona iwasho ezenza kwenzeka. So ngithi kuwe ke sesele kuphi ezandleni zakho. Lapha ngiphethe izinduku ezihlukahlukene ezinamandla ezingakusiza mbuke khona ekhaya, ezingenza kuba ikhala lakho licine livikeleke, nawe ube nenhlanhla, nawe uphumele empilweni, ube nogazi, into oyifunako kuwe zisondele zingakhweshi. Ngaba umsebenzi, ngaba inhlanhla imali, ngaba umendo, ngaba ukuthi ube nemandla kwakha umuzi, uganwe, uphumele empilweni, vuleke amaphupho, vuleke isithunywa, kuvuleke inhlanhla, ube negazi la uhamba khona. Zikhona izihlahla engakwazi ukuba mase ngiyigcobe ngayigcoba, ngathi phuza la, ngathi geza la, ngathi futha la, ngathi la phalaza, ngathi chela emzini wakho, chela ku la usebenzela khona business, kuvele kwenzeke njalo mbuke khona ekhaya. La trust khundla kuvele kwenzeke lokho mbuke khona ekhaya. So amandla aloko ungaphiwa uNkulunkulu nabakithi. So ichoice ingeyakho mbuke khona ekhaya. Angithi kuwe futhi woza kimi ngenkani. Banike abantu bendabuko abangakusiza. Ijoksela ngempilo iyahanjela. Nkosi kubusisi.